And I'm here, Lime Manyathi. We are making a follow-up from Sunday and have a continuation. Mawungabheka abomama abaningi abahle njengaye. Muhle umuhle mama. Aweke ukuthi umuhle. Eh? Khuluma. Khulumela phezulu. Cha baba ngazi. Awazi. Yazi umuntu unamanga siphethe iBhayibheli awazi ukuthi umuhle. Cha. All right. Susa lento le ya ya rasi. Eh umama othi akazi ukuthi muhle. We may take it as a joke but the reality is uma unama problems axovile uma ungathelwa udaka wathelwa isobish usikuni omuhle uyabonakala ubuhle abubonakali. That is why you see a lot of beautiful, hot, sexy women, attractive, honorable, bayadakwa. I'm not criticizing abantu abaphuzayo, ningizwe kahle, but baphuza bathewule di di-underwears mme wa ka ba basadi ba boehlise ubone bathi abahle bawe estradeni. Am I not telling the truth? And don't judge such people. They are going through a lot. They are trying to find a way. Ba bang o bona le difahleho re ano motho o kile ba motho. And many are taking different tablets tsa depression, anxiety, eh ba nang di-headache tse ding tse sa feleng because of the hell they are going through. Problems at work, problems at home, financial problems. Abaningi ke manje banale nkinga yokuthwasa yamadlozi njengawo. Inkinga yani? Amadlozi yokuthwasa. Yokuthwasa. You find that this especially laba bahle abantu abanye baze banikwe nezinyoka ebalala nazo. They sleep with snakes, they sleep with beasts. Some bagcobisa nezinto even in their private parts to attract men, to have a man stay with them. Now this thing has become a man in this woman. Se fetohile monna jwale iyamlala. Imenza imihlobo. Abanye banesichitho. Muhle lo muntu uze una 35, una 33, una 40. Akekho stable. Because kunomoya wobudoda ngaphakathi kuwe ungenwe idlozi lendoda. Ne-voice isitshintsha. Kunabantu abayithunzela ezihambayo. They are moving zombies. Ke dithunzela. Kore ha itsebe le hore ke mang o tsamaya kae. So your problem sometimes, God has a plan for somebody else. Your mistakes, don't condemn yourself now. You once served God, you once followed God, you once worshipped with me. But along Along the way you lost it. Ungibhekile kudala umkhonzo uJesu, kudala umkhonzo uNkulunkulu. Kwafika la izinto zingalungi khona, ho tsoa moya wa batho ba shweleng ba fatshe. Joshua chapter 21. Joshua chapter 21 verse 45. Awetalo 43 And the Lord gave unto Israel all the land which he swore to give unto their fathers, and they possessed it and dwelt in it. God gave Israel the land he promised their forefathers. Verse 44. And the Lord gave them rest round about according to all that he saw unto their fathers. And stood no man of all their enemies before them, and the Lord delivered them. Was the smallest nation Israel. Now got technology is number one, is at the top. E lwanne le dira tse ngata. Modimo a ba le bona. E re, they fail not aught of any good thing which the Lord spoken unto the house of God. Yeo none of the ways that God promised. Now Sunday sikhuleke nawe uvela kulesimo sabaphansi. Mekumele ngabe sihlangana nawe manje la ufasile. Uyazi ukuthwasa imali? Ufuna ukwazi. Babhadala boma 100,000, aboma 50,000, aboma 30,000. And abanye nakafika lapho uhamba yothwasa ubuya sika umakoti kagobela. Nenye inyanga idumile lana kuma TikTok. Bana ba ikae 14. And ke bashimane. Baye bayothwasa abafana bawu-14 sekungabafazi manje. Izinto ezenzakalayo. So now ngifuna ukuthi sibheke isimo sakho. Wasurvive ebuthunzeleni. Eh babang o lora batho ba shweleng. You dream the dead people, you are always tired, you are always forgetful, you are always afraid. You've got a terrible headache. Your body is shaking. O mong a ba tjhe sefahleho, mmele o be le mabadi ba re ke mollo wa badimo. O nolaka lolo ongafuni muntu. You can't live with people o lwana le ba ba bang motho o lwana le everybody. Ba bang nje uyahlaselwa uya ulahla imali uhlala ulahla imali nje imali yakho iyalahleka imoto zakho zihlala zitshayisa dikoloi tsa di a your cars are always involved in the accidents. Ha o ya bathong ba o jwetse gore wena until o thwasa your life will never be the same. Are you having that problem? Inbox me. Mina mengo ne ke le ngwana badimo nna. Ne ke na le hloho ya teng e ba le mokola. Ha e tjhapa mo. Ne ke tlo tswa madi mokola ka winter. Ha ke dutse ke tshwara ke utlwa pain, they will come up, the dead people. I remember one, I asked my mother, I described the man I saw, I read, that was her father. A re ke ntate wa ka o. Ba o bontsha dintho tse tlo hlang mara ba kgone ho thusa. O thwasitse, o tletse dintho tse ngata. O qetetse o qhaphatsuwa ke bogobela. Ungishebile nje ubalehile nje. Ne ba batla ho etsa mosadi moo. Abanye uhambile wayofuna inhlanhla unikwe into exakile manje. Ithatha imali enye ifuna uzo unikele ngomntanakho or nge-girlfriend yakho. There are many women who are killed for rituals. Kunama-covenants, kuney'ndawo ohambile wayoguqa kuzo awusazi ukuthi ulande isigubhu awazi ukuthi uzophuma kanjani. None of the promises that God made to Israel failed. I'm going to read about what Jesus has done and what he has done to this woman. Mom, asikhulume ukuthi Sunday mawunjani eh mawuzaza eh, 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 eh uqhaqhazela laphaya. Bekunzima ukuthi angazi ukuthi umuntu owajwayele izimo especially when you are driving uhamba nawo umuntu lo uyayithulela nje umtshena ukuthi hey ziyabuya la. Eh then ngoba isiyezi just u try nje ukuthi ukhiphe ngapha ungayi ku first lane ukuthi anything yeah. Kodwa ke and then mangifika esontweni vele besidonsa kakhulu besidonsa kakhulu ikhanda ikhanda lingapheli and then ubaba ngamtshena the time ungikhulekela ungikhulekela and then izolo ngezwa ukuthi hayi man I'm different oba bese ngicindezelekile I don't know ukuthi kwenzani kwenza nje isidindi nje Izolo hawu benguwumuntu ngi-right nakuthangi futhi bese ngi-right nje. So mese lezi ntomo zahamba many years ago eh uloywa umkhulu. Hey man bakushaya ngapha how is your relationship with your father? Hayi asinayo vele. Azange angikhulise. Azange akukhulise. And uyazi ngesimo samadlozi fanele kube uye ubaba okusizayo okulungiselayo ro auntie. Manje if ubaba akulahlile what happens? Eish ya kuba nzima. Kabo mama Kuyaloywa ke nje lapho kakhulu akuhlalwa bayathakatha nje. Ayibo. Abathakatha ntate. Akuna peace. Ngiyakhumbula ukuthi sike sakhulekela eh, some many many years ago more than 7 years eh kabo ma neli bo 20 ma Black River Road 2014 hey man ahlanya lo muntu le inqondo ingasatholakali zimthatha inqondo awa muntu ankanako ho phaphama you know there are many people abavuka abashonile there are many people uzambona hleli ngathi uyacabanga akazi nokuthi ucabangani nawuthi ingathi mekalele there is a lot that is happening yakhuluma lezi zinto lezi athi mangabuya ene zibuyile manje after 10 years and when God healed you you owned your life you lived the way you want mina I had those problems ntho tsena ne ke na le mathata and and you know uma amadlozi akushaya ngempela adedela wonke umuntu othakathayo ukuthi akuthakathe uzothakathwa nangomgogo nomntana ozala izolo opractice ukuthakathwa uzopractice ngawe abanimi uba ulahla ke ba mathata. You will never have a stable relationship. You will never have children that are okay. Everything ibanje kaput. That is why everywhere uhamba uzabona abantu bafaka ubuhlalo. Labo bantu abafakanga ngoba kumnandi. Ngiyabuya. Kubi. So la I remember mele kushaya la ekhanda. Likudonsela phansi. Umzimba moba njani? Uqhaqhazela ngingabe right. The body was qhaqhazeling, shaking. Yebo, bengabe right. Ene uzubona ukuthi izitha bese zibuye wes vele since ubungekho. Khulumela phezulu. Since ubungekho ntata. Bese kubuye Ngisejele. eh bese kubuye the same thing nje ukuthi Awunampa sebeyabuya futhi namabhokisi. Ngiphupha ngihamba indlela kodwa ngenhlahla ngajika ngabuya. Kodwa vele it was Phakamisa it ivoice. was bad because bengibona ukuthi okay nampa nalaba bakithi abashonayo, then ngabona ukuthi hayi, seziyabuya la. Once you start dreaming of the dead people, and akana ko ngisemakhulukuthu, ngise-Boksburg prison, nami ziyabuya ngathi nangithandaza ney'boshwa ngithi resurrection, nasithi resurrection. God was doing extraordinary miracles. Khona omunye umfana laphaya ugwaze ichomi yakhe, aphuze i-crystal, I mean, abheme i-crystal, wayigwaza, eish, wayikhathakhatha umfana kaMahlangu lapho, uBongane Mahlangu, e-B section. Bamlethe emakhulu ukuthi bambeka next door ne yilaba bebhantshi ke. Mina mengigcoka lezi eze trial, next door nami kuyibhantshi, i-next door yami kuyibhantshi, i-opposite kwe-trial. Sivalelwe lapho ngoba emakhulu ukuthi kufakwa laba abama-further charges, and bangikhiphe lapha kugcwele kakhona ngoba bathi nalapha nokungenzeka ngilimale ngoba nangena baba too excited. Ngiyaziwa yonke indawo, akwazeki nokuthi kuzoyenzakalani. Kungcono ngilinyazwe yile few yabantu. Hayi, amaphoyisa wamshaya ma, bamnyathela nalamaqanda nalamazambane, the testicles wa eliyi-one mengathi liyahlephu lishone ngaphakathi. As I was praying in there, he fell in the other cell, waspina, labuya iqanda lahlangana. The guy has killed people as well. Now the power that was there, the healing Jesus, the reason why bangazange bangihlukumeze, I was healing them. Nesithandaza baze badakwe balale, bangabe sicula the whole day, nangikhuleka bangenwa umoya, baze bakhohlwe nokubhema ama-crystal nama-drugs, bakhohlwe nokugwazana. Now while I was fighting in there, surviving being killed, being raped, being tortured, nawe ngapha ukwelinye ijele, bakhona abanye usejele, usaba nokulala, usaba nokucima isibane, you can't switch off the light. Are you that person? We are going to pray and God is going to touch you. Join my program la, a Home of Wonders. Inbox me, sizokutshela ukuthi kuphi. Call my office and send me a WhatsApp. I-office number isangishaya kancane ngoba ukhetho bazoyifaka lapho, uyibheke ne-WhatsApp number. You remember mayithi now driver 10 years ago uzolahle ungazi nokuthi ukuphi. Babe, ingqondo beyilahleka. Ah. Beyilahleka nje. Umuntu omuhle kanje ulahlekelwa ingqondo. Ayikho into ozoyenza, tata. Lobuhla bukusizi. Now after Sunday sezibuyile izinto, nalomkhulu beloya azashilo nangomlomo wakhe. Yazi kunabantu abangazokutshela ukuthi wena ngizokulungisa into enje ngeke uyibone. And after Sunday prayer, othi kwenzakalani ngawe manje? Angizizwe nginamandla, tata, ngoba ngibuyelile futhi ngajima, athi hayi, impilo yami ibuyile. Siyajima. Bengingasajimi, kuthiwa umuntu uzonona futhi, bese ngiworried, then hayi, ngiyezwa. Oh, awufuni ukunona. Ngiyezwa, hayi, senginamandla, sengibuyelile futhi. Mara musi lo mfana lo abamthandayo bathi Enigma uthi uJesu abantu bangajimi. Uzoxabana nawe Enigma lo mfana, ngathi ubhema inyawo ube loya or ngicela singamhle uyazi mfana lo, uyagula lo, uyagula loya, uyagula impela. Enigma, you are sick. I need a contact of that boy. I want to pray for Enigma. The young man is sick. Bamloye ngeBhayibheli leya muntu loyo. You know mengilapha ejele khona omunye umfana bathi uSifiso. Methi nangishuma athi hallelujah. Nakasashaya iCrystal athi hallelujah. Jesus. Baba wami, my father, my father. At least wayekugwaza abantu. Sokusele nje lo hallelujah nakaze you understand. Bayakuloya nangeBhayibheli. Because the Bible becomes a living word once you take it and you put it inside of you. You believe it, you speak it. And namhlanje ubuyile. The prayer I prayed with her was to revive her covenant with Jesus, her covenant with God, taking her back to the finished work of Jesus at the cross of Calvary. Sizothandaza futhi manje. Don't go away. And ngoba wabaleka so lova nesonto ungasezi. Why mase ungasezi kahle esontweni? Khulumela phezulu. Khulumela phezulu. Uyazi angikevele. Ngenxa yesimo ntate ubonza. Kuyafana. You give up sometimes. Kuyenzeka. You cannot give up. Bheka mina was unlawfully arrested there. U Colonel Sifolo sekayoba ubrigadier manje. He's going to use more power. There are many people he put in prison who are not supposed to be in prison. Nabo Ngwebe lapha. Captain Ngwebe. Ekurhuleni district. We're going to be having a serious prayers, serious protest marches where we are going to pray in that district. Because people cannot use the state resources to fight their own battle. Abanye abantu nilwa ushaya inyanga zabo spiritually basebenzisa upoison. We are in different prisons. We are in different challenges. But I've seen God surviving knives, surviving guns, surviving corrupt officials, corrupt prosecutors. Do you know ukuthi uNtate Mporo was smuggled out of Boksburg prison? Wafika la ePalm Ridge Court umagistrate angazi nokuthi ngiyeza wabuza ukuthi lo muntu lo uze kanjani. Kwafuneka manje ukuthi mina fanele ngikhulume ukuthi ngifike kanjani la. I don't want to tell you lamaphoyisa abengisa lapha ya angiprotecte kanjani. Wayenza into engayenziwa. Ngeke ngikhohlwe lento le bayenza. Ngifakelwe abantu lapha ukuthi bazongenza izinto. Wathi lamaphoyisa le ingulube lezi today we know God always protect you. Sizokubeka kanje. Uzoya le ngalendlela le eso. Engeke ngichaze. Noma ngibuya ngabuya ngalendlela le eso. Sometimes God will let you go through amabhubezi, will go through the mountains. Sometimes God will remove the mountains. Sometimes God will kill the enemy. Sometimes God will keep you alive in the midst of it. Noma ungazange ulalele his hand and his grace. I thank God. So abantu abanjengawo benze kanje nabasebeza sebashayekile fanele bakhokhe. They must give a special seed yet 10,000 rands at that private time, one-on-one noNtate Mporo for a special program. If they don't want that, they come to church and they pay nothing. Aninongiyuza mani nemali ni-right nibalekelele maziphela abantu bavithika baze kimi fanele utshale. You give me materially, I give you spiritually. Ungilungiselele. Ah, khulumela phezulu. Khulumela phezulu. Seyilungisa amantende ndoda. Ini. Khulumela phezulu. 10,000 ndoda. Ukuthwasa uyazi ngabe ubhadala emalini. Kuney'ngubo zakhona, kuney'nkomo ekumele zihlatshwe lapha. Hey, there's a lot. Le nto le ishaywe Sunday yaba iphelile. Today is Wednesday, awusena next. Ngabe uhlela unyaka wonke le. Ngabe sowumama gobela bani bani. Uyazwisisa? God bless you. God bless you. Ke kgutlile. Ke kgutlile. It's amazing. Colored people know are speaking Sotho, but you kgutlile no. Now, as we pray, your challenges. I'm live on Facebook. All right. What do you want? All right. Hey. I want to read this and then we pray. Matthew chapter 9. While they spake these things unto them, behold, there came a certain ruler and worshipped him, saying, My daughter is even now dead, but come and lay thy hands upon her, and she will live. Jesus rose and followed him, so did his disciples. Behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment. But Jesus turned about and said to her, Daughter, be of good comfort. Thy faith has made thee whole. A woman was made whole. A woman, a ruler comes, his daughter is dead. You were dead in hope, in life, spiritually. Kunabantu abafile mebase bacontrol impilo yakho, nawe la kunabantu abafile abacontrol impilo yakho. Nakasahamba nalo muntu lo acela ukuthi once you lay your hand she will leave. Mosadi wa phallo ya madi a fihla touched his garment and was made whole. Touch the clothes. I don't want to preach about the woman with an issue of blood. It's a different message. Jesus turned him about, and when he saw her, he said, Daughter, be... No. When Jesus came into the ruler's house, that is verse 28, and saw the minstrels and the people making a noise, he said unto them, Give place, for the maid is not dead, but sleepeth. And they laughed him to scorn. But when the people were put forth, he went in and took her by the hand, and the maid arose, and the fame thereof went abroad unto the land. You are dead. In your body there are diseases that cannot be cured. You have tried so many things medically. Dala uthwasa uphuma la ungena la. Dalo hamba from this church to another. But today is your day. Jesus is calling you with his arms wide open. He wants to save your soul. Nanku mama. She's healed from Sunday. She's going to learn how to, because manje we must give a program on the meditation. Athathe yonke into uSathane ebeke enqondweni ayibophe. Ngoba mawuba kuJesu Kristu, the same Jesus that you read about in the Bible, he raised the dead, he healed the sick, he's here now. Ngifuna abantu engizodemonstrate ngabe ngizobonisa ngawo. Inbox me, call me, WhatsApp me. I want to touch you, I want to do something to you. I'm giving people an opportunity to register on the resurrection journey le Moporo yokuvuka. To be on that program, your registration there is 370 rands. Call my office. Ngay 10 nangay 17 we are no longer going to be in Katlehong. We're temporarily using the tent. We are leaving Katlehong. We are going where God will lead me. But those who want me, come to Home of Wonders. With a more more Home of Wonders, there's a blessed artificial grass here where we will pray with you. Here is 1,330. Chakela Ntate Moporo ko Home of Wonders. To sleep at Home of Wonders is 2,500 per night. There are different programs that you get because I pay for this house, I paid for this grass, and my exclusive time. But to come to church, we pray for you for free. Jesus paid with his blood. But my time and the resources that we use, doesn't matter which part of the world you're coming from. Here is this beautiful woman, my daughter. Ngicela ukuthi mntanami asiguqe manje. Don't, when you remember the things that happened to you, that you went through, don't allow sadness. Don't allow brokenness. Don't make your enemies happy. They are happy to see you broken. Abantu abakuthakathayo, they enjoy to see you cry. Amen, Tata. Jesus cried for you. Amen. Jesus raised a dead child. Wathi labantu abaphume. Khipha izinto enhlizweni yakho. Khipha abantu abanegative engqondweni yakho and start focusing God. I'm going to pray with you. If you want to accept Christ and you want to commit yourself, stretch your hand. I am the one who came with touch the screen of your TV, touch the screen of your computer. Every pastor you see, they copied from Ntate Mboro. I did that many years ago because I had no TV. It was a revelation I got from God. My presence and my eyes, just seeing my eyes. Makube ula ukhona umele ukuthwasa uthwasile but akulungi. Uze waze wa-abusiwa. Ukhathele. Na imvana kaNkulunkulu enguJesu. The Lamb of God, Jesus Christ. Chantel. Ngizibambelele ngoJesu. Amen. Ingathi like 10 years back when you got, okay, serve God with your money, with your body, with your tongue, with your hands, with your life. Amen. Serve God. Rededicate yourself. You will never fall again. Your body will never shake again. You will never have dreams of snakes and dead people. Now uphuphana ney'nyoka. Eyi ngathi ungangikhola man. Yazi ngifuna umuntu ojahile othi baba Mboro, I want to see this. I want a quick miracle. I want to see the touch of God. I want to be healed. Give me a chance to touch your life. I'm going to pray right now. Leyo nhloko. Say, dear Jesus. Dear Jesus. Dear Jesus. Dear Jesus. My headache. My headache. My ancestors. My ancestors. Who are troubling me. Who are troubling me. Keeping me in bondage. Keeping me in bondage. Omkhulu nogogo. Omkhulu nogogo. Abahlulwe amabhunu. Abahlulwe amabhunu. Basithathela amaplazi. Basithathela amaplazi. Basithathela ama minerals. Basithathela ama minerals. Basithathela izwe. Basithathela izwe. Babhizi nami. Babhizi nami. Bangithathela impilo yami. Bangithathela impilo yami. Ngicela ungisize Jehova. Ngicela ungisize Jehova. Ngicela ungisindise. Ngicela ungisindise. Namhlanje. Namhlanje. Thatha impilo yami. Thatha impilo yami. Thatha indawo yakho. Thatha indawo yakho. Empilweni yami. Empilweni yami. Ngiyazinikela kuwe Jesu. Ngiyazinikela kuwe Jesu. Jesus come into my heart. Jesus come into my Jesus heart. come into my life. Jesus come into my life. Jesus be Lord. Jesus be Lord. I believe you died. I believe you died. On the cross. On the cross. You rose from the dead. You rose from the dead. You are alive forevermore. You are alive forevermore. You are here now. You are here now. You are the Son of God. You are the Son of God. You are Lord. You are Lord. Namhlanje Namhlanje ngisindisiwe. Ngisindisiwe. Ngoba ngivumile. Ngoba ngivumile. Ukuthi uyinkosi. Ukuthi uyinkosi. Bhala igama lami. Bhala igama lami. Write my name. Write my name. In the Lamb's book. In the Lamb's book of life. Of life. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm a new creation. I'm a new creation. I'm born again. I'm born again. I'm a child of God. I'm a child of God. Ngeke ngisawa. Ngeke ngisawa. Ngeke ngisaba nenhloko. Ngeke ngisaba nenhloko. Ngeke ngisaba nenhloko. Ngeke ngisaba nenhloko. Ngeke ngisaba nesiyezi. Ngeke ngisaba nesiyezi. Umuzi wami uyama. Umuzi wami uyama. Abantwana bami bayama. Abantwana bami bayama. Impumelelo yami iyama. Impumelelo yami iyama. I am progressive. I am progressive. I am successful. I am successful. In Jesus name. In Jesus name. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. If God has touched you, if you believe God has touched you, inbox me and visit us. Only these 2 Sundays at number 20. Check it on Google. Check it on Google, Incredible Happenings Church. God is healing your lungs. If you have lung infection, lung disease, I want you to put your hand on your lungs. And believe God. Open your heart. If you have a lung challenge, I'm coming, I'm getting out of this phone, out of this screen to you. I want you to believe God with me and see me, call me. Say, Jesus, touch my lungs. Jesus, touch my lungs. Transform my life. And deliver me. You are my healer. Come into life. And I thank you. God has healed you. God has touched you. 065-842-2074. Send me WhatsApp. You can also give to this ministry from your heart. On the 11th, I'm going to Palm Ridge Court. We are lighting candles Friday to Monday. Every morning, 5 o'clock to 6, we are praying. Every evening, 7 to 9. Anytime you find, we light, we pray. Any darkness, any chain. And then you sow the seed of 70 rand. Those who are joining me, those who are sympathizing, those who are standing with me. Yeah. And God is going to do wonders in your life. So make sure that you do that. Necala leli siyalichitha ngegama likaJesu. Because akuna case. There's no father who can kidnap his own children. There's no grandparent who can trespass by accompanying his son to fetch his children from the school. There's no crime in taking a panga to open for your son who was abducted, held hostage in a school unlawfully. There's no crime in that. But uNkulunkulu uzobonakala as we continue praying. We fight hate with love. Share this and make efforts to visit me. God bless you.